Yajika amaqeda yadlala ngepende yephepha yagiya ngepende yephepha kwase kwavuma uprofesa e-University of South Africa bathi oh yes you are a distinction material. Intombi yajika phezu kwethuna yadlala ngoshoka ebhodini kwase kwavuma ney'ngane zesikole Soweto zathi yes ma'am, oh yes ma'am. Kusho mina uNdaba ezithi uMakeba umntwana usithula iskandal. Kusho mina wasebukhosini ngalo ngashaka nosenza ngakhona benodinga washikhehlele ingqalayo lathi kuyohamba khambe base kuba nje ngithi noma ngabe uyathanda awu noma ngabe awuthandi